Hey, welcome to Duyaza TV, another episode of Young Jolana Mtanam, another day, another bang, another hot one, another baby king one. Bafo? Riantumela, Abushini, sinibingelele siphinde sinamukele kwiDuyaza TV. Odokotela bothando Nkosi yami, sidokotela inhliziyo, sidokotela nengqondo. Duyaza Hospital. Bafowethu ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa futhi ukucomment nesiguy feedback yenu. Sinane channel futhi enye abathi iDuyaza Brothers. Sibuyisa uthando bafowethu, ikhona ishow laphana, ama episode akhona, umsebenzi ukhona, siyaphusha, siyasebenza, senza sure ukuthi siyadeliver i-content. Ningakhohlwa futhi na Facebook sikhona siDuyaza Brothers. Ufike laphana ufollow, usubscribe, ushare mfethu, utshele uanti ka-anti, usisi ka-sisi ukuthi asubscribe kwiDuyaza TV na kwiDuyaza Brothers. Yebo, samba lo sesibethu lababeli. Naba nje phambi kwabo ngibabhekile. Bakhala ngengqwele ukuthi ingqwele ayizazi ukuthi mikuphi. So bona bafuna ukuthi icacise ukuthi mfethu uthanda mina or uthanda yena or uthanda sobabili. Ukuthi uthanda sobabili, mina ngikuthanda, ngiyakushiya, angisifuni isithembu. Ukuthi uthanda sobabili, mina ngiyakuthanda, kulungile, anginankinga nesithembu. Asazi. Kodwa inengqondo yobusibekela nabo sibazosho ukuthi yini abayifunayo. Bafuna kwenzakaleni. Then umjida mayifika ufika esho ukuthi ufuna kwenzakaleni. Ube yimisele ngani. Thina sazi lutho. Hlangothi. So bahlanganisa bekhona bonke kule relationship yabo bewu3 beyifamily benje. Yebo. Ubafa acacisa ukuthi lalela wena kuso, lalela nawe kuso. Bese nabo behamba be right. Phela. Ayizwa lonto. Angezingithini kuwe. Don't come through the corners. Come straight. Bosses. Come straight bosses. Njani? Right. Njani? Sikhona. Hey. Be right. Sishaphi. Naze la colorful. Ngicela uze ngapha. Hamba kanjani right? Ni right. Sikhona mama. Siyazi ukuthi niyazi ukuthi siDuyaza TV, but ke igama lami mina ngovusi. Lona umusa. Ngosisayo Chris. Igama loba. Mina gama lami Umthinta. Ubani? Umthinta. Thinta. Yes. So Umshona. Umshona nemntwana ngikuhluka akufani. Angifani. Isibeka mina lo ngitshela uzayo umtsonga, ngitshela umtsonga. Ilanguage yakho iyayibulabula. Ayiwa. Ndiyathawura. Yathawura. Okay. Mama unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Igama lami nguZinhle. Yebo. Ngwantshinka Isibongo. Wabani? Kwantshinka Isibongo. Kwantshinka. Yebo. Okay. Umama wenzani ke yena, uyakhuluma, uyabuwa, uyathetha. Ngiyathetha futhi. Okay ke umhlobo bani ke ngibuze kanjalo? Mix. Oh, we mix. Yebo. Uyakhuluma, uyathetha. Yathetha yebo. Ukusho ukuthi umZulu Xhosa. Yebo. Oh, okay. No. Kukhona ukushoyo ukuthi umZulu. Uyafuna lokumbuzo, ufuna ngisho ukuthi yini? Cha ungangichazela nje. Ungangichazela. Ingazi? Yebo. Kavela. Ikavela ngisodisile ukuthi hayi umZulu kube ubumhlophe bezothi uyikhanali because amakhanali lawa ayathanda amakhavela. Kodwa ke phela isifakwa umuntu wonke. Yeah, isifakwa umuntu wonke vele, kodwa ke ithandwa yithi ingqwele zabaZulu. Yebo. Ithandwa uZulu kahle kahle. Uyabona nje umama uyabona ngapha ushaye elimhlophe eCox. Yebo. Ubani indoda lezengayo la? Usibo. Yebo. Usibo indoda yakho. Yebo. Wakushare. Yebo uyangishare. Wakushare like wa approach. Yes. Okay, ayakusala move bakhona lo uzuvuma nje. Okay, then wamqoma. Yebo ngithandile. Do you understand Zulu? Yebo ngiyayizwa isiZulu. Okay. So wakushayela and then wamqoma. Yebo. So nabazithandani. For how long? Thandane for how long? 1 year 2 months. 1 year 2 months. Yebo. Okay. Yini le yenza ukuthi umqoma yini wayithanda ngayi? Wathanda yini? Yini yakuchaza? Ngithandile nje istyle sakhe nokuthi ube umuntu ayiquiet nje yani. Ngithandile. Yabona sometimes unokuthanda umuntu nokumbona nje
mina ngithandile konje. Ngithandile ne. So manje ufila kanjani uthola ukuthi there's another person ku relationship yena? Ngifila bad ngoba ngibona ngathi mina ngiyenza into wrong ngoba angazi ena uthe ngifind out ukuthi kunomuntu ajola naye. So lento inzwisa buhlungu kakhulu ukuthi ujola nomunye umuntu phezulu kwami. Phezulu kwakho. Yebo. So khona isinqumo sosicabanga ekhanda ukuthi since sijola nomunye umuntu phezulu kwakho and ikuphatha kabi lento. You wanna continue naye or ufuna umkhatha off or ufuna ukuthi azochaza yena ukuthi why? Ngifuna azochaza yena ukuthi why ajola nomunye umuntu lapho ajola nami. Ufuna ukuthi achaze, machaza bese mina nizo decide ukuthi ngizomshiya or ngizoqhubeka naye. Okay. Out of 10 umcabango wakho ukumshiya ungakanani out of 10? Out of 10 angeke ngimshiye. Okay. Okay. Ngoba nisamthanda. Yeah, mthanda ne. Okay. Usungaphoxeka nje mayithi naye uthanda umama lo. Usungaphoxeka. Yeah. Okay. Sis. Yebo. Wena umjida konje soba igama? Usibo. Igama lamjida? Yebo. Usiboniso. Siboniso. Usiboniso naye umjida wakho? Yebo. Wakushela usiboniso? Kahle nje. Wamqoma. Kamnandi futhi. Nathanda nesikhathi singakanani? Sesithandane u2 years. So 2 years. Yebo. Sesikhathi kwa? 1 year 2 months. Okay. Shusikada nathanda. Yeah. Sekuyisikhathi. Yebo ngijithelile vele. Okay. So kuphathe kanjani ukuthola ukuthi umjida ukuthethelile after 2 years wonke and then so uthola ukuthi there is another 1 year ukuthethelele uthandane nawe wathandana nomunye umuntu for like a year? Ayikona kungiphathe kaBhlungu ke okushuthi vele nalento ayenzayo uyenza mina mangekho ngisemsebenzini so awuzange uzusole nangelilodwa ilanga unyaka wonke uthi hayi wena yazi ngathi unginika idayela. mina mangifika kuyisuka ingekho into esolisayo kushuthi ke uyakwazi ukucover ama tracks wakhe nawe akazi usola ukuthi hayi wena ngathi usinomuntu Ube ayenza into yakhe right nje kahle nje ningaboni ukuthi ahamba lapho nalapho Okay. Umbuzile yini ukuthi ubani lo? Ubani othole yonke lento le? Yimina engithole efonini but then angimbuzanga. Wena choose approach ugirl. After say approachile wena ukambuza nulo umjida uthi awu nakho ngithola ikhole kanje manje. Anzanga ni approach or ngimtshele ngandaba le. Vele wathola. Okay. So my sister tell me ufuna kwenzakaleni ekugcineni? Ufuna ukuthi amjida akhethe or wena so right uzomyeka ukwenza islima or usafuna umophe yesuku? Ngeke ngithi ngizomkhethisa. Uyena ozoyikhulumela. Just nje into engifuna ukuthi angichazele ukuthi isizathu sayo yonke lento seyini. Ufuna ukuzuzana ekugcineni. Ngoba phela umuntu bengasakuthandi kumele asho ukuthi hayi sekuphelele onake manje. Impilo iqhubeke. Impilo iqhubeke nje sihlukane nje kanjalo nje. So manje ngoba uthi ufuna ishula yena bengafika la fika ixolisa ethi hayi cha uthanda wena ngicela ukuqhubeka nawe uzovuka. Ayi mina ngivume sengibhanqa nenese nje. Witness ma. Umgama lakhe lenye. La kabani? Ubhanqa nani? Nenesi leli. Angulazi hawu nani yabona liqoke kanjani. Hayi uwitness ukuthi uqoswe wena. Sengiyayicabangela mhlawumbe uyinesi angimazi. Nali neqhoqa ungqobe ngalo mayifika la. Cabanga. No akunangeke witness yasebenza? Yebo. Witness noma mhlawumbe ngiyinesi. Witness wena? Yebo. Unesa kuphi? Nesilamakati. Ma uhlula kunesa indoda yakho banesa kanjani abanye abantu? Should phela uthe uzonesa nendoda yami ngekagcine ngamakati kuphela. Yathi sikodokotela ngoba wona witness. Nina nimadokotela mina ninesi. Ende sosiza wena manje nesi sizo uyagula. Akisho ukuthi ugula ngekhanda sekisho sokusiza ehlezweni nasengqondweni. Sikubonisa indlela okuyiyona yona nobabili nayo usiza. Akunankinga ke kodwa. Asimfoneleni then oplane nayo idate ukuthi bayaphuma naye uzokhuluma naye. Phone. Nginesile. Ngizofona.
Akafone phela udala wakhe. Awu wena usayibiza ngodala. Awusesiwudala. Cha phela ukuthi yani. Siselihamba phambili. Hello. Hello Sbo. Yebo mama. Ushap. Right mama. Khuluma noThinta la. Ngicela uze lapho sinokuthi udibana khona lapho masiya out. Ola sinokudibana khona. Yebo. Right mama. Okay, sharp stand. Sharp. Cha. Wathi halana. Sihamba siyocasha ke mina nawe. Ne? Yeah. Cha, uvos without wasting isikhathi. Hamba na. Asahambe mme. Nambe ngapha ngaqoba udaka lapha ikhavele, iPorsche khavele uyabiza. Abiza iPorsche khavele. Awu Nez. Yebo doctor. Manje uthi ukhuluma iphi language? Ngikhuluma Shona. Shona. Ilanguage yasekhaya kimi. Okay. Nento efuna awusi uyamthanda lo mjida usho ngesishona uthi ngiyamthanda lo mjida futhi angiyimesela ngokuhlukana naye usho ngesishona. Ndinomuda mkhomana wangu and ndinomuda nemoyo wangu wese and andifinda kamusiya. Chero akada umwe munhu andimbofinda kamusiya ndinotomuda akadaro. Awu Nkosi yami ngizwakala lutho. Yaza ngizwakala lutho. Mana wayibe into kangaka kodwa mina ngisho into encane. Wena yakho ide ngoba isiphayisa ngibeke kahle nje uyabona ngesizulu angeke nizokhona ukusiphayisa ukukhuluma kunye uyabona. Yebo. Awuthi ngeke ngimlahle ngifuna ukuthi alahlele lo sisesihamba naye la wena uyamthanda uyisho ngisishona. Andifinda kamurasa chero achidanana neumwe munhu indinongomuda. Awu Nkosi yami. Kina ngikanda mudwa. Kusho ukuthi ini ndinomuda kusho ukuthi mina niyamthanda noma. Uyakuzwa nini bafuna ukukhuluma le? Anokumfundisa kancane. Ayazi. Futhi amba ya ngasondela mfethu ungawari ngasondela. Kamba kahle. Cha ungabingelela umama ayikho inkinga. Nenzani manje? Kamba kahle. Ngiyasanda shandisa iskipa sakho lesi yini? Uzathi yilo kumele ukuthini? Londoda leyo. Oh Jackson bani. Iskipa wasithenga lapha noma sasamwani ibrand. Ngaphiwa nje imama bhuti. Wapho imama? Bhuti. Lona leli. Bhuti. Usho? Leskipa sazi? Yebo niyasazi. Okay. Bhuti akunjalo. No akunankinga mfethu igama lami ngovusi ngwamanqele ngibuya kuDuyaza TV uChristo Shusayo. Into eyenzakalayo la ngoba ufica kumena umama besasitshela enhle kusishama vlog or interview about abantu abathandanayo just ukubonisa abantu emakhaya ukuthi uthando sekhona bese sikunika surprise egcineni masesamba sikunika present masesamba yabo just nje ukuthi nibe happy ube mnandi abantu bebona ukuthi kuyathandwana. Yes. So umama la uyasho ukuthi nina 1 year ne 1 year 2 months 1 year 2 months 1 year 2 months nindawo. Yes and happy and uthanda indlela omphethe ngayo uyasho nokuthi uzama ukufundisa isishono. Hayi unjalo bhuti. Ade ngimbuza phela ukuthi yena ke uyamuzwa noma esikhuluma isishono. Ngiyamuzwa kancane kodwa nje ngilahle kodwa nje ngiyamuzwa. Okay no akunankinga mfowethu umama uyasho ukuthi uyakuthanda kakhulu uyimesele ngawe and uyathanda nangendlela omphethe ngayo nayidwa ukuthi ufuna nje ukwazi ukuthi ngabe wena mhlawumbe nawe uyisempage yini uyamthanda yini awudlali yini ngaye akwenzeki mhlawumbe ehambe nabangani bakho uhambe nibona izingane yabo ugcina ushela inini khohle ukuthi yabo into kanjalo. Hayi but hayi ngiyamthanda nje umama always nje come first kwempilweni yami umuntu nje oright okhulu nje umuntu nje okahle nje ngimthanda nje impela but mangathiwa lapho umfica uzwa kuthiwa uyacheata or umfica ukuthi uyacheata ungamxolela yini? Ayi ukuxolela angeke bhuti ngoba ngimthanda lo muntu ngiyamthanda yathetha avela umdambi sometime. Hayi kulungile ngifuna ukuba ngathi ngizofaka umoya omubi la. Athi sigayi surprise yakho bese siyahamba thina siqhubeka nosuku lwethu yabo. Bengibuza nje ukuthi ungamxolela la kunankinga. Ngizocela mama ukuthi umvala amehlo ubafo ethola siphela ungayiboni sifuna ukukushaya ngesurprise ngathi. Okay. Yeah.
nakhe ya ngizobala cishe ngabani ingakafiki bafo ubafo lo ngimbiza uphethe lo umjete engihamba naye omoya so ikuye le surprise sisase sayoyifihla so uma uqhamuka ungayiboni uqhamukele kuya yabo awuzwela bese ngiyabonga for ukushisha ukhulume kahle ngokushisha yebo ngizwisisa kunizwisisa ukushisha ku right nakho kunizwisisa ilanguage yami unizwisisa cishe kufani kanti okay ngizobala la ka3 bafo ngizobala ka3 bese uyafutetela 3 2 1 ngamfuna thala surprise kwenzakalani-ke maye ufunani maye lo muntu bafo kwenzenjani ubani mina ngenze njani lo muntu lo sengulo muntu manje anginalo igama ngiyamazi umuntu wami naye umuntu wami nesibili yes umuntu impela nesibili umuntu wami bhutayi for how long nesinqala nendawo 2 years so yena umuntu wakho yena umuntu wami bhuti nawe umuntu wami futhi naye ha nawe umuntu wami and then futhi ngiyamthanda bayakwazi lokho babili ukuthi bangabantu bakho cha abakwazi bhuti abakwazi so uthi mhlawumbe bazizwa kanjani njengamanje or mhlawumbe ucabanga ukuthi belana bebezizwa kanjani mabethola ukuthi hawu sibabili kwena asekuyoba kuphela indoda iyabhalansisa kodwa nje abantu bami labo bobabili bhuti ngiyabathanda hlolela wena umhlolo naku ngilingwa uyangilinga nje impela zinhle uyangilinga nje zinhle no ey'ntweni zonke nje obungayikhetha futhi wavele wazonkethela isigcikilishi nje ukuthi isona umuntu ongatholani naye nje emhlabeni no mama ungabizi omunye ngani ngesigcikilishi ngabe angazi ukuthi yini isigcikilishi kodwa umuntu ongambiza ngesigcikilishi nguye lo okhuluma cha nje ngisazombiza ngelakhe igama lona zinhle cha phela ngichazele ukuthi ke kwenzekani ke yonke lento mhlawumbe uyenziswe yini thanda imali yakhe mhlawumbe ngoba nakho eyinesi cha umuntu wami nami ngiyamthanda umuntu wakho naye umuntu wami manje mina fanele ungibhanqe naye umuntu wakho lo 2 months sathandana ubone ngathi nje umuntu ongangibhanqa naye nje ey'ntombini zonke zikhona egcwele South Africa wena wakhetha lona unani ngathi my sister wakhetha inesi mhlawumbe khona la ogula khona fanele kunese khona-ke ngicela ukubuza phela ne asike sokuphazamisa ngicela ukubuza so ngoba ukwazi ukuthandana naye for 2 years and angazi nalothandana naye for 1 year and 2 months so okusho ukuthi kunonyaka la khona kade uthandana nabo bobabili but akunjalo kwaba nokhona unyaka nje ngathandana nabo bobabili ibhalansise nje njengendoda kodwa nje umuntu wami naye umuntu wami manje uma sekushe ibhuti balansisani ungihlaze ezizweni umuntu wami yini nje obalansisayo ungihlaze ezizweni uthi nje inkinga yakho inenkani afuna ukulalela lo ngcono yakhona ungilalela inkani leyo wangishela nginayo futhi ngeke zijike phela yakhona ungenzela kahle nangumuntu wawungayiboni yini lenkani isikhathi ungishe cha phela ngoba phela ngiyifihla ngiyazi vele mama inkani vele into yakho sengaza understand kodwa nje sometimes ubone ukuthi hayi ke inesi ke lizokunesa inkosi linese nayo lenkani yami mhlawumbe abakhulumi bacedi ngisazokhuluma nami sithemba sami yazi yini naweneli hayi sithemba sami ayikho kanjalo ngayibeki kanjalo futhi isithemba sakho kanti uyamfuna lo muntu vele hayi uyabona ungangibizi ngomuntu ke mina ungangibizi ngalo muntu ungangibizi ngalo muntu mina ungangibizi ngalo muntu yena ngixaka lifike masifika masihamba sonke niba right base kufika indoda yenu niqale nikwebhali cha nje angibizi ngalo muntu angithi ngithulile mayekhuluma naye akathule ukukhuluma mina manje ungakhohle ukuthi nawe umbize ngani khona igama hayi vele liyamfanela yini ngibize ngani uthi uba igama lakho kona nawe le muntu uthi uba igama lakho okay wena uthi uthinta ini shuthi wachazwa yilokho nje wavela wabona ukuthi uthinta inhliziyo yakho wabona bayikwebhana manje uzokwazi ukuhlala nabantu ukuthi uyamthanda uzokwazi ukuthanda nabantu abakwebhana lo msindo uzomela umsindi ngawumela umsindi mebe khona nje ungilalela nje ukuthi ngithini ulalelwa ini ubani uzolalela ukuthi hayi wena ubani uzolalela ukuthi oyincinze kancane ulalelwa ini ulalelele lento le angeke baby ungathi baby baby abantu bami laba ngiyabathanda inkinga nje hayi vele uthi umuntu wakho
Okay, no mfethu akunankinga ngiyakuzwa Hawu. abantu bakho yabathanda. Okay, kulungile bakuzwile nabo athi ke sizobona bathini. Yebo Wena uthini nanga Hayi cha shem ngiyabonga bhuti abantu yezwani. Sala nalo igxolo lakho li right lizosale likufixa nepipi lakho elingesiyezi kuzoba right. inene siyezi. Ngoba uhamba ungihlaze Ipipi lakhe. ezizweni wena. Cha phela ngiyakwenza ngiyakupenda wena uyarusa. Usuyibona ungcono manje. Ipipi lakho Hawu lisiyezi. kahle wena. bhuti ngadelele. Hawu. Awumyekele mafuna ukuhamba naye usancenga yini? Uncenga yini kuyi? Muyekela uzohlala vele ngoba ukuphi imali ngithi. Uzokunesa lo. Nesilamakati leli lizokunesa ke. Ena asancenga. Nawe uyosaliba ikati lakhe akuneseke. So Bhuti. Asibhuti mina ngiyadide. Maye. Hayi ungadideki. Ungadideki nje. Ayikho nje ekudidayo, ayikho nje ekudidayo. Usathi isitando sami umuntu afuna ukuhamba. Usathi isitando sami for Isitando lolo lakho hamba uyoshova nalo ikati leli lakho. Uhamba naye, hamba naye manje. Ungasathi bebhuti isitando sami at the same time. Samazi kunzima ngifele lento manje Yenze belula, angisiwayenza belula. Yenzeke namanje belula ke. ngama bhuti. Angiboni. Usungifaka kuyona bhuti. Ufaka ubani? Wena bhuti. Hayi, Ngoba la sekuvela imkhuba yakho. Akufanga nkinga. Ngoba sekuvela imkhuba yakho manje. Yo efake enkingeni. Nambafu yazi nawe. Hayi wena ungiboni wena. Ngiyabanda bafu. Hayi awungiboni. Kuyashisa kuyabanda. Mele ngipalansise. Kuba hayibo. Ngipalansise. Hayi baba sisenkosi. Inesilami ngiyathanda nomuntu ngiyamthanda umuntu ukhulu udani nice nje umuntu oright. Oh wabona ngcono okay. Nayi kanyamba ke Thixo. Nawe baby anginaye. Ikanyamba. Futhi phela ngiyikanyamba mina kwana ukuthule phela yena. Lento yakuthi baby lo muntu ahambe. Simple. Zwanini leli xolo shembe. Hawu. Usisamlalela la azelanga ukuthi nina nizoqobhana. Yangibamba azelanga ukuthi wena uzoqopha my sister. Yangizwe nawe my sister azelanga ukuthi uzonizoqobhana nini. Kahle kahle umuntu onenkinga la uyi1 esize ngaye yilo mfo. My sister ungaphuma nje kuye unake na indoda yakho eyenzeni. Kodwa naqeda ungidelela. Wena woqalile ungakhohlwa phela. Mayisebuyisela kuwe sekubhlungu. Phela sometimes ungathi ngeke ukuthi ungithinta esweni bese nami ngikuthinta esweni bese uthi wena ngikusukelile kubeni kuwena ongisukeli. Wena omsukele. Engaka nje enganamuntu. Ngayifica apha indoda engenamuntu. Meyithi yona inamuntu kumele enze njani? Ukushuthi uyislima ke manje njalo phela. Uyislima ngokuthi ubani oslima uyena noma Ukholwa leyo nto. ukuthini? Uthola umuntu onamazinyo 32 ethi akanamuntu nawe ukholwa hayi akanayo. Hayi my sister umuntu mefika kutshela ukuthi akanamuntu kumele enze njani? Kumele niyenze. Yena ube ngayibuzi ngani ukuthi lo muntu wakho Wena ngenkathi ekushela wena ubungacabanga ukuthi unomuntu. Angithi akucabanga ngalokho nawe exactly. And vele bengenamuntu angithi. Wayenaye wamshiya. Wamshela wena. Yebo. Njengoba ezomshusha ezoshiya wena shiya. Cha mina nje manje ngizoshiya yena ngimshiyela unesi. Oh uyamshiya. Wena uyamshiya. Hayi sengibongile ngaye Thixo. Right ngimnandi. Wena uyekela kumbiza isithandwa sami leso. Yekela le. Hayi vele mina athi ngikuthanda babe. Ngiyakuthanda futhi namanje yabo. Nami ngisakuthanda. Inkinga. Ish. Yekela ukuthi inkinga yalo mama. Makuthi uthanda mina ke. Khuluma vele. Uthi umama vele ushiyene uyaqedile alright ngawe udelile ushapa. Esakhe isinqumo kodwa mina ngiyamthanda. Yabo esakhe isinqumo nananga ubheki ngiyamthanda mina. So uyamhlonipha yini lo? Ngiyamhlonipha kakhulu nawe uyamhlonipha. Usho kanjani ukuthi kumuntu othi asakuthanda uright uphinde uthi uyamthanda phambi komuntu othi uyakuthanda nawe? Uyena uyishilo yona uthi hayi mina. Yaphathe kodwa ngihlonipha ke mina lona ngithi useshilo ukuthi asakuthanda lo. So umthanda phela why umuntu okuthandayo? Yebo. Hayi ngiyabonga ukuthi ubalansisa phela. Vele ngiyamthanda mama. Okay mama vele ngoba usuke ubonile ukuthi usukhethe indlela erati cabanga ungishiya kulungile sifani ngizoqhubeka nali nesilami ngithandayo. Hayi futhi qhubeka impela uzosale kunesa nepipi lakho elingesiyezi. Naqhubeka hamba baba manje. Ayahamba phela. Baba Ngiyaxolisa konke nje okwenzakalile bengifuna ngitshele ngazi sifuna abantu abaningi sibesibona kodwa manje ngiyaxolisa konke nje okwenzakalile ngiyakuthanda. But uthe uyathanda lo. Uthi ena akasakuthandi but still usathi uyamthanda kanjani?
ngiyacela ushiye le uthandwa yimina lo muntu lo abheka ade ngiphethe vele kahle yabo ade ngiphethe vele kahle wena nje ukuna unginakekela baby wena mangithi ngikhala ngesomething ngikhalela wena baby yena vele sekungesikhathi vele yabo siqhelelene naye kodwa ngoba ukhona wena empilweni yami ngiyathemba zonke izinto ziba right kodwa baby ngiyacela nje konke nje kwenzakalile manje konke nje ngicela ngixolele ngikuthanda sithando sami ngifuna into yami nawe imosheke yabo uyimoshile nje wena uyimoshile mosi lapho uthe uyathanda lo uthi ena akasakuthandi wena uthi uyasithanda sonke siwabili ukuthi uthe wena uyamthanda naye yabo so umusukuzenza ngathi manje la ngathi nje bekuyena yedwa ngibamba wena mfethu yeah exactly wrong and manje uma isister ukuthi phela nayo inenhliziyo enhle futhi yakuthanda kube kuya ngami ngabe ngiyakwazi ukushintsha ingqondo ngingawungitshele nje uzongimnakekela lapha nesadakeli igulu into yabantu lapha khona nokwenzani mfethu ukungijova nje ukujova but inkinga ukuthi futhi ngimthanda lo muntu inkinga naye sivelile so wazwayitholela yona ukuthi nami nomunye umuntu yabo kade futhi ngithandana naye the same time yabo futhi manje sengivadem nje mase kumele vele abo ngichoose iwirate ezokhona vele ukuthi imphilise kahle okay uyamthanda yebo misela uqhubeka naye yani soqhubeka naye ukhona ufuna ukukusho mhlawumbe ongakujabulela ukuthi mhlawumbe kushintshe or mhlawumbe iphile kanje ukuze nibe right ngifuna nje atshintshe lento yake yakunijolela athandane nami kuphela sibe right ngoba since sibe si right ningayazi ukuthi uyajola nalo mama so nifuna ukuthi makuthi siba right kungakhanyi ukuthi kunomunye futhi ningazwi futhi ukuthi kunomunye mawenza mhlawumbe umtholo omunye or mhlawumbe kwenzeka sithola i-call sithola komunye esibize ethi nedakhe imbhanqile kanisiza kuwe uphinde futhi unikele enye ithuba angeke bafo khona mhlawumbe afuna ukusho kumama ufuna ukuxolisa ufuna hayi ngifuna ukuxolisa nje so konke nje kwenzakalile sithanda sami cela ungixolele nje nami bengazi ukuthi kuzokwenzela kanje and futhi ngabe kade ngangitshela ukuthi khona umuntu naye engicuphisana naye kodwa manje inkinga ade ngivalekile uyalazi uthando but lunjani uyavalana amehlo impela kodwa nje umama ngiyamthanda konke nje kwenzakalile sithanda sami cela ungixolele ungiphe ithuba i-second chance ngizowenza kahle ngizoyimisela futhi nami mawukhuluma kanje ngizokuxolela kunandaba nami ngoba ndisakuthanda okay mina nginawo amagama amaningi engingawasho manje engiphazamisela usokwenu egcineni inhliziyo yezenu uyazazi ufuna inhliziyo yakhe ifunani inhliziyo yakhe yazazi usifuna yabo uyakwazi ukuright uyabona umuntu nengqondo uyabona la wenziwa khona isilima uyabona la ukuright khona so even if ngathi mina hayi mthande hayi ngeke ngikhona ukusho lokho umsebenzi wami mina la nobafu bekuzokuthi sizokubonisa ukuthi nanga umuntu wakho nanga umuntu wakhe okulandela from la sekukuwena kuphuma kuwe yebo hayi mina nisamthanda uzomnikeza second chance sazomthemba yini angeke ngisho ukuthi nisazomthemba but ngisafuna ukubona ukuthi uyimisele yebo okay lo muntu umekwazi ukuthandana nawe for like unyaka no 2 years omunye ungafind out ukuthi uyacheat futhi unswempu bafe ushaya umsebenzi wakho wokucheata ne Puti angasho kanjalo futhi awukho nswempu hayi unswempu kulungile mfethu ngibeka nami ngalisoka yabo kodwa nje imama nje ngiyathanda leli mama lela ngifuna ungasho nje okay bafuna ucela ngiyibuzela nje uyaphi emakhaya Ngiphume KZN Newcastle futhi yebo yazi ufanele nobani futhi usenzo meyiwa usenzo meyiwa futhi mina ngizange ngidlaleke ibhola ngelusa nje kuphela ngelusa nje kuyenzeka abantu befane futhi ngeke ngizokuthiwa abashonile bayavuka bevuke sebehamba abantu ngeke sazi mhlawumbe unguye uzazi mhlawumbe kodwa unayo intombi yakhe kancane ikhona rest in peace senzo meyiwa legend yeah but nje kancane unakuba usenzo ayishithi hayi impela obusho futhi shithi nesenzo vele ayivimba phela indoda le ayivimba nawe wenza sure ukuthi uyavimba engangeni nonke amagoli ayivimba phela ayivimba phela okay no akunankeke ngicabanga ukuthi singanidedela ngikhululeke yeah ngiqhubeke nohambo lwenu ebeniyakulo okay yes umjovo umuntu wakho umnika amaphilisi umjovo wenza ukuthi umnakekele ngizomnakekela ephile behealthy yebo nizoyenza njalo hayi ngilungile
Thina umsebenzi wethu ukuzovezela abantu ukuthi umuntu wakho kwenzelani, uyakuhwebela kanje. Igcineni kukuwena. At the end of the day. Yeah, inhliziyo yakho. Ngeke sisho ukuthi ayimiyeke wayosana naye. Uhwebela, hey miyeke cha ngeke. Bathozama lapho kubeka lokho ukubonisa open ama eyes. Yabo sizama uku-open ama eyes ngaleyo ndlela kodwa futhi ngeke siwa open wonke. Ayeke siwavula. Kuze kuthiwe siyarapha. Yethu sivalela ubafa ama channel. Yeah, true. Yabo. True qinisile. Kodwa ke akunankingi. Ekugcineni isinqumo esayithandayo. Ekugcineni kosuku vele mfethu thina into esizoyenza la yohani ukuthi bebone umuntu ayithathele isinqumo ukuthi hayi mina hayi ngizoqhubeka nento yami noma yenza u1 no 2 no 3 no 4 kodwa sometimes kuye kube kuhle lavosi ukuthi kwesinye isikhathi ufunde ukamthanda umuntu man hey iyamqabaza yazi ndoda lo mshida lona kade lokho emncenga lo sisilo phambi kwakhe ngibamba athi hey sithanda sami uthe eqeda nje ukusithela washintsha lo mjida wabheka lo wathi sengizofocusa kuwo manje yabo but ke at the end of the day mhlawumbe my sister naye ngelinye because abanye abantu bagcina sebeyibonela bona yabo mhlawumbe isikhathi masiqhubeka uyobona naye ukuthi ayikho lento le awachithela amanzi ayikho lenkukhu yabo kuhle sometimes uyifundela wena kwesinye isikhathi sazi uzoyibonela my sister kodwa thina siwenza umsebenzi wethu futhi my sister unayo into yokuthi masebona ebuyele back ku episode eyomkhombisa yabona uyakhumbula yakuna wovela unganginakile ya vele uvela ungiqhaphaza vele yabo no akunankinga mfethu asabele hayi Chris take us home asibaleke buthi